Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala kuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke futhi uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo esifakayo sikubhekela ke nje ama transfer umazi ke akhona ke kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ke kuyona ke Orlando Pirates ke ekamagebhula lapha ke ibhakabhaka kuzokhumbuleka ukuthi ke phambilini iOrlando Pirates ke wakwabikwa ukuthi ke ifuna ke umdlali ke lapha ke weCape Town City oyiwinger lapha ke uJayden Rhodes impela ke iOrlando Pirates ngathi ke impela ke indaba ezinhle ngathi ke iOrlando Pirates ke isimtholile lo mdlali ke imanager ke yayo ke lapha eCape Town City lapha ke uJohn Commit impela ke uyaqinisekisa ukuthi ke iOrlando Pirates kanjalo ke neCape Town City sebevumelene ukuthi ke lapha ke uJayden Rhodes azogijima ke kulona ke lapha ke ibhakabhaka lapha ke ngayo ke lapha ke inyanga kaJuly impela ke iOrlando Pirates ngathi ke isayinile lapha ke pre-contract naye ke lapha ke uJayden Rhodes yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo usubscribe ku channel mina nawe ngizohlezi ngikhona ngoku-update ngawo ke ama transfers okwamanje ke ivideo yethu asibambe la nisale kahle.